Ayiphinde ikhethe Inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Umntwana oguqe lapha Londiwe akakhuzwayo khona lapha Ethafeni. Ngicela uNkulunkulu mangabe sengiqala ukukhuluma azahlale olimini lwami nobe kukhulunywa ozakwethu okuhle nokwakhayo nami ngifike ngikhuluma okuzokwakha abangcwele. Amen. Baqale ukukhuluma uthelo kade ekhuluma manje ukhuluma ngokuthi kungani uShembe asebenze kuyena. uNkulunkulu wake wakhuluma phakathi kwentaba wathi uShembe uyiqili kusho yena. Wathi mina amaNazaretha angiyiqili kodwa angisilele liqili elifana nabantu ngoba abantu bangamaqili kodwa akusola amaqili akwazi ukuyikhotha emhlanje. Mina ngileli iqili elikwazi ukuyikhotha emhlanje kusho yena uNkulunkulu. Ngakho ngoba uNkulunkulu wasebenza kuwena, uNkulunkulu usebenza kulento edeleleke kakhulu ukuze nanoma sekuthiwa lo muntu uyasiza uyaphilisa ube nokungabazi ukuthi yini engayisizwa yilo muntu engenalutho. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngifunda isikole, ngicabanga ukuthi ngangifunda grade 6. Ngikhuluma ngokuthi uShembe uhlala kumuntu odelelekile. Ngithi ngiphuma esikoleni angijwayele ukuthi mangiphuma esikoleni ngihambe ngedwa ngoba kangilazi lo liyathanda ukuthi uShembe walisusa kanjani kumina ngoba ngangithanda ukuhamba ngedwa ngihambe ngikhuluma indaba kaShembe ngisuke egate esikoleni. Kodwa manje senginokuyibuza ukuthi ngisho ngihamba ngiyapi senginokulibala nje ukukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ngithi mangabe ngisuka egatini ukhona indawo ekuthiwa umgovuzo sasihlale eSandile bese ngihlangana nomunye ubaba abangasibona bala bese ngihambisana nalo baba ngimphathise lokho wayekudayisa ngimbuke emdala ngalendlela ukuthi sengahamba ilanga lishisa kangaka ehamba edayisa. Bese ngihamba ngicabanga ukuthi mhlambe ngahamba naye kwazi ukaba isikhashana nje. Yasivuka lento kimi ngumntwana ngimncane. Yathi angibuza ukuthi ubaba wenza mphi umsebenzi. Ngase ngiyambuza, ngaqale ngambuza isibongo wathi baba wakamlambi isibongo. Ngase ngabuza ukuthi ubaba uMlambo wenza mphi umsebenzi. Ebese yangitshela ukuthi uyahamba edayisa lezi zinto imshanelo nazo zonke lezi zinto lezi ayiphethe. Bese ngiyabuza mina emnganeni bami ngibuza ukuthi baba ngoba uthi uhamba udayisa lemshanelo nje luyaphela nusuku idayise yaphela yonke akekho umuntu ongahlele ethangana nemshanelo nendishi. Ebese yangiphendula lo baba ethi nenyanga iyaphela ngaze kuthenge umuntu. Ibese inhliziyo yami ibuyisa ukuthi abazali bami bangikhombisa into enhle kakhulu emhlabeni engithembele kuyona bangitshengisa uShembe. Yasivuka kimi ukuthi lo baba mangase naye ngimtshela ukuthi khona umuntu okuthiwa uShembe emhlabeni naye ngalithola usizo. Ebunganeni bami ngimncane uNkulunkulu usebenza kumuntu odeleleke kakhulu. Bese ngiyaqala ngiyakhuluma ngithi baba mina ngiyasonta iNazaretha. eNazaretheni bami ngiyinkosazana kuleli bandla. Ngakho mangabe ukhuluma into enjena uthi iyaphela inyanga ngingazange kuze kuthenge ngisho umuntu oyedwa ngizwa ngifukela usizi nokudabuka. Baba ngathi ekukhuleni kwami abazali bami bangitshela ukuthi khona uShembe alikho elinye ngiyothembela kulona ngaphandle kwakhe. Nawe baba ngiyakunika leli themba abazali bami abanginikeza lo. Ukukhuluma umuntu omncane kumuntu omdala. Ngathi mina baba wathi uNkulunkulu wethu thina amaNazaretha ekhuluma wasimisela iguqo. Ngathi baba mangabe uhlulekile namhlanje kwakulesini ngalelo langa
ngathi baba mangabe uhlulekile namhlanje ukukhuluma esiguqweni sa6 ungalenzi iphutha ngo-12 ebusuku uvuke baba ucela umsebenzi noma uShembe engasakuphanga umsebenzi ngoba usomdala manje mhlambe sengenza ukuthi ibhizinisi lakho liqhubeke ngendlela lo futhi akuqhubeke ngayo. Ngathi mase kuhlulile lesa12 uvuke futhi ekuseni ukhulume kuShembe ngo9 uzoza kuphendula kuyothi mangabe sekuphendulile ungezi baba ubonge ngini uze ethempelini ngamnyalela sasisasonta lapha ngaphakathi. Ngathi uyofika lapha ngaphakathi ufika uguqa ubonge inhlahla uShembe mekuzilo wakuphendula. Wase wahamba sahlukana ukukhuluma umuntu omncane eNazaretha kubaba omdala ngalendlela emangalisayo. Wathi sehambile lo baba sesihlukanile ngase ngifike lokuthuka nokwesaba. Ekade kushiwo uza kwethi eceleni kwami ukuthi kungani Shembe ukhethe mina. Ngase ngifike endlini ngase ngifike ngiyamtshela uma ukuthi yazi ngenze ukuthi nokuthi. Ngase ngikhuluma kodwa mhlawumbe kanginakanga ngathi ngenze izivumelwano noShembe. uShembe mangabe uNkulunkulu impela evele ezulwini imthandazo yalo yababa uzoyiphendula. Asihamba uthi kwathi kusanjalo kwase kufika ugogoza luma wami ngalobo busuku lobo. Uvamisile ukuthandaza ngoba lo baba nkathi ngihluka naye ngamtshela ngathi angeke uthandaze wedwa nami ngizothi mangabe ngisukuma ngithandaza nami ngikubeke emthandazweni yami. Kwase kusalala nogogo kwathi ngo4 kwaba khona ikhole yangena. Ngicabanga ukuthi lo 4 ongavuswa ngawo mhlambe yilo 4 lo baba wayevuka ngawo naye ngoba angijwayele ukuvuka ngo4. Ngase ngavuka ngiyumntwana ngithi ngisho grade 7 ngifunda grade 6. Ngase ngavuka ngathi Shembe ngenza isivumelwano. Shembe mangabe impela uvele ezulwini ungakhohlisizwe imthandazo yami kulo yababa uzoyiphendula. Ngase ngihlala ngilinda. Ngase ngalinda kwaba Yesabatha ngalapha ethempelini ngafike ngacela nakhona isiguqo. Base besukuma bangana kubancane kwami bangakudelela bayenza lento engisho ngoba uNkulunkulu mefika kumuntu akukhathaleki ngisho ngafike enganeni encane nawani ithi manje asiguqe sithandaza ukuthi uNkulunkulu yeza singakwenza lokho. Sase sikwenza lokho base bathandaza baqeda kwase kudlula izinsuku ngicabanga ukuthi zaze zabantathu inhliziyo yami yasiqala iyehla manje ngithi ey lo baba ngisambona nangebhadi ke manje uShembe ngabe ungilahlile. Ngoba mangabe iNazaretha kumele kube khona indaba nawe noShembe. Uma ngabe iNazaretha ingenandaba noNkulunkulu ikhona inkinga. iNazaretha kwase kudlula ngicabanga ukuthi kwaba izinsuku zabantathu ngithi ngesitolo. Ngase ngimbona lo baba. Akufikanga ukujabula ukuthi angijabule noma ngijabulela ukuthi ngiyambona kade ngamgcina yini. Wathi meqhamuka ezeduze kwami wathi ingane yami ngase ngilindele ukuthi uzothi ingane yami lo uNkulunkulu omkhonzayo akusiye lothi uyena. Kodwa wathi efika eduze kwami wathi mntanami uthi ungasuki kuleli gama uthi bambelele kulona lilona. Ngase ngibuza ukuthi baba kwenze njani? Ngisho emnganeni bami eNazaretha angikhulumi ngomuntu ona50 otshela omunye ukuthi yenza ukuthi la kaShembe kwenziwani. Wathi lo baba kumina ngane yami imthandazo yakho uNkulunkulu ngicabanga ukuthi ungiphendulele. Wasekhomba imoto eNazaretha. Wathi uyayibona leya moto leya? Ngathi yebo ngiyayibona. Wathi nganede ngaqeda ukuthandaza uthi ngangidayisa angikwazanga lokufika ethempelini ngizobonga ngoba indlela ibhizinisi lami bese lihamba ngayo nami bese ngiqakeka. Ngikhuluma ngothando likaShembe. Ngase ngibuza ukuthi hawu baba sengiya khona le moto wase ngiphendula wathi yebe yami le moto wanginika u100 ngafika endlini ngijabule ngalendlela ngathi kanti uNkulunkulu umuntu uyamuzwa noma emngakanani. Awubheki kona awubheki lutho isingoma la ekhaya hambisane le indaba ihlaleleni nazo. Ngakho mangabe abantu abancane kangaka bekhuluma indaba kaNkulunkulu uzifikelwa ukuthi ngempela lapha engikhona khona uNkulunkulu
kumele simbonge uShembe maNazaretha ngoba kayithenye inqabe esingaphephela kuyona ngaphandle kwakhe. Kuthiwa inyanga yezulu yayisuka emzini wasekuphakameni amadoda ayixosha ethi ayisuka ihambe ibuyele emzini wakube enqayizivele. Ithi yayisihambe iyobikela ilanga yathi amadoda angaphakathi komuzi asengixoshile athi angibuyele ekhaya. So yasiphendula inyanga yezulu yathi konje mfethu umuntu wakwaxoshwani kwabo. Uthi wathi ekhuluma kanjalo kuthiwa kwase kufika amadoda ayizonikela phambi kwakhe. Uthathe emenikela wathi ayixoshwe le ndoda enyanga yezulu ihambe iphindele ekhaya kube enqayizivele izokona umsebenzi kaNkulunkulu kwabo. Uthi abalindanga nokuthi zithathe icathulo ihambe enqayizivela. Kuthiwa yayehla igudle emzini wasekuphakameni yehla njalo ingahambi ingagqokeli lutho enyaweni bexoshile kwabo. Kuthiwa yathi futhi yayisifika enqayizivela kuthiwa yasehamba amadoda ayethembakalile uNkulunkulu ayobika athi inkosi yamakhosi sebeyiqoshile inkosi sizowenza njani. Kuthiwa inkosi yayisibiza lawo madoda ayiwathemba yathi asehleni ezanthiwa babehle benqamula ngakabheka uzulu bathi befike enqayizivela bayifica ihleli ijulukile inikini ikhanda. Uthi bathi bayifika kule ndoda uthi yathi ilanga mfowethu baxoshile kwenu. Uthi yasevuma wasezulwini wathe babangixoshile. Uthi uyazini ukuthi ngoba ubuhamba ngeenyawo ukubuke waqhuzuka wawodwa uthi igazi lakho lagcwala kulelo ndawo. Uthi bayazini labantu abebeqoshile ukuthi umhlaba ubuzonuka igazi ngesekhendi. Noma singayikhuluma imisebenzi uShembe ayenze kithi kodwa mesingakhuluma kwakwenziwa uyena. Kuyiphutha lokho maNazaretha silapha sizokwakhana. Uthi uShembe ngalolu usuku lomkhosi wentethelelo ufuna kuzazi uyicinga usho njalo umfundisi umthuni ukhuluma ngothando lokuqala. Uthi mase lumthelela umuntu uyakhohlwa ukuthi wangena kanjani kule nkonzo. Maningi amazwi Nkosi sinikizile.